Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kaMokopastor weningi i-channel Nyuflike. Sicela kuwena ukuthi ufone kusona ekuseni ka-5 ntambama. Kakhulu-ke yiba ngumlandeli ukuze kwenzeke kahle lokho. Ungawusebenzisi uWhatsApp, ungawasebenzisa ama-SMS, ungaceli ukungi-WhatsApp, ungaceli ukungithumelela SMS, ungangenzela ama-video calls, ungangibuzi igama. Wena zichaze wena igama njengoba wena osuke ufuna ukusizakala, bese ucela-ke ukusizakala ngento osuke ufuna ukusizakala ngayo. Namhlanje sibheka la uNtombi Mfombi Mavimbela, angazi ukuthi kuphi, noma lapha kaNgwane, noma khona la Mpumalanga kwesakithi isigodi, angikho kodwa-ke siyabonga ukuthi ebuze la ukuthi-ke kushoni kuphupha bekuthela ngezibi. Kwaba noZolile Mnyeni 317 wathi yena ngicela ukubuza ukuthi-ke ngabe kushona uphupha umuntu ekuthela ngezibi. So izibi imfucuza, izibi is some dirty rubbles that mhlawumbe were swept endlini, were swept in the house, or were swept in the yard, or were swept on the road. Izibi bekade zithanyelwa endlini, bekade zithanyelwa egcekeni noma ngaphandle, kodwa imfucuza isuke iqoqelwe ndawonye. So naku-ke singakusho la, uma uphupha number 1, uma uphupha la izibi siyaye sikuthathe njengophawu uma omunye kuthela-ke ngazo. Lokho kusho lo muntu ngenzeka ukusensela imithi emibi ngenhloso yokukungcolisa. So ngokujwayelekile singathi number 2, ngokujwayelekile uma uphupha izibi kuwuphawu olubi uma omunye kuthela ngazo noma zithelwa kuwo. Lokho kusho ukuthi lo muntu mumbi, futhi kumele usukume noma kumele umqaphele bese uyasukuma, uyazihlanza wena, uyazihlambulula ngoba uyakade kugadla ngezichitho, kade kufaka isichitho. Kungaba uyena lo muntu noma omunye umuntu osondelene nawe, ngoba kuyenzeka ubone omunye umuntu kanti kukhonjwa ngomuntu oseduze nawe. Futhi if akuyena lo kuthela ngezibi, kuyena ukugadla ngesichitho, ukhona oseduze nawe. Number 3, futhi kuyenzeka uma uphupha la izibi sikuthathe njengophawu uma zithelwa kuwe, olungabe luchaza ukuthi lo muntu lo uzongcolisa igama lakho, aphinde adicele phansi isithunzi sakho ngey'nkulumo ezimbi azenzayo. Kanti-ke Izaga 15:28, inhliziyo yolungileyo iyacabanga ukuphendula, kepha imilomo yababi iphafisa izinto ezimbi. Number 4, kwesinye isikhathi uma uphupha izibi kuba uphawu olubi uma zithelwa kuwe noma lo muntu ekuthela ngazo. Lusho ukuthi-ke lo muntu noma omunye umuntu kumele umqaphele, ngenzeka uzokonisa, akugxishe ngesono wena ungazi noma unganakile. Amakhosi esibili chapter 17:21, ngokuba wahlwitha u-Israyeli endlini kaDavide wambeka uJerobowamu indodana kaNebati inkosi. uJerobowamu wamqubula u-Israyeli ukuba-ke angamlandeli uJehova, wamonisa ngesono esikhulu. Siyabonga kakhulu-ke besibeka izibi uma umuntu ekufumba ngezibi, ekuthela ngezibi, ekulahlela ngezibi, ekulahlela ngododi, ekulahlela ngemfucuza. Siyabonga-ke uNkulunkulu yokulonda, wenze ukubaluleka ngokufanele, ufone ngesikhathi esifanele, wenze okufanele. Cela uma ufuna ubuza ngephupho, ubuza ngendlela ekhombisa ukuthi ukhuluma lo muntu. Ngicela ubingelele. Yabo nje uNtombi Mavimbela uthena kushona ukuphupha bekuthela ngezibi, shuthi akafundisiwe kahle, umuntu ongenamfundiso ekhaya kubo, umuntu odelelayo, umuntu ongabahlonipha abanye abantu, umuntu ongakwazi ukucela ngenhlonipho. Siyabonga.